Ezulwini intando yakhe yenziwe ezulwini akunayo inkinga. Abahlubuka uNkulunkulu bafuna ukwenza intando yakhe baxoshwa, baxoshwa, abasala abafuna ukwenza intando yakhe kwingelosi. Intando la kumele yenziwe khona ikuphi? NoSathane la intando yakhe ifuna yenziwe khona ikuphi? Isemhlabeni. Ilempi nje lesiyilwayo leyo. Amen. All right. Nazo so uyabona ukuthi ke singakafiki ke nayo ke nayo nayo nale verse enithandayo. Nale verse nale verse. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla nemihla. Singakafiki esinkweni qale kwakhulunywa ngentando yakhe. Lethe kumele singabi iziwula kodwa siyazi intando yakhe. Ungabi isiwula unga yazi ifuna intando kaNkulunkulu ngempilo yakho. uNkulunkulu nentando unentando ngempilo yakho. There is a plan ngempilo yakho. Unenjongo ngempilo yakho, unecebo. Awulona iphutha. Awuyona nje into eyafika nje yazalwa ngo-1994 eyafika nje. No no no, there is a plan. Yebo, indlela owafika ngayo mhlambe ke ayijabulisi. Amen. Mhlambe labantu owafika ngabo bakubiza ngephutha. Iphutha labo ke lelo bakubiza ngephutha. Amen. But kuNkulunkulu owazi ukuthi uzofika kanjani, nonetheless kunjalo ukufika kwakho wakusebenzisa wabese impilo yakho wayinikeza injongo. And injongo kaNkulunkulu ngempilo yakho ayithinti wena kuphela, believe me. Kukhona abanye abantu impilo zabo ezilele kuwe ukuthi icebo kaNkulunkulu uyalifeza noma ulifezi. Yezwa? Amen. Amen. You'll be surprised ukuthi awukabuzi, you'll be surprised. Awukuthi awukabuzi, awukayihluphi, awukayikhathazi ngalento. You'll be surprised. Qala faster, khuleka uNkulunkulu ithini intando yakho ngempilo yakho. Akukuhluphe, ngiyakucela, akukuhluphe. Ngoba ufuna impilo yakho ingabi ordinary, ufuna impilo yakho ibe nenjongo, ufuna impilo yakho ibe ne-sense, ibe ne-direction. Zihluphe ngokwazi ukuthi uNkulunkulu lithini icebo lakho ngempilo yami, because there is a plan. Angeke kuvele kwenzeke ngoba uNkulunkulu uhlosile. It won't just happen. Ngeke kwenzeke ngephutha. You won't bump into God's plan. Uyayifuna ngenhloso. Sengivala. Bazalwane, abanye benu niyazi akekho umuntu ongabiziwe la. Akekho umuntu ongabiziwe. Sesingakhuluma ukuthi sibizwe ngendlela ehlukile, sibizele abantwana abahlukile, sibizwe ngendlela ehlukile, sibize endaweni ehlukile. Lana uzothola amathuluzi, uzowakhiwa khona uzokufunda ozokudinga for ubizo lwakho. Bese mase kufika isikhathi usufeza ubizo lakho ulifeze. No matter la kumele ulifeze khona. Ayekho umuntu ongabiziwe. Funda iBhayibheli lakho, ufundise iBhayibheli lakho. Wonke umzalwane ubiziwe. Yeah, iphutha esilenzile ukuthi masikhuluma ngobizo sikhuluma ngokuthi ubizo either umfundisi noma umprofeti noma umvangeli noma umpostoli noma uthisha noma noma intercessor. Kuhle lokho, this is good. But iyophendulela into uNkulunkulu akubizele yona. UNkulunkulu ukubizele ukuthi cha mina ngibizwe ukuba uthisha, mina ngifuna ukuthi ngifuna umbuso wami ukuveze kule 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 kulomkhakha ekuthiwa education. Ngikubizele lapho, ngifuna uveze uNkulunkulu bami ubusawo ukuthi ubukhanya lapho, uyohlulela ngaloko bazalwane.